Sanibonani wey'ngane zakwethu. Hheyi, ngibingelele kusebusuku njena. Bafowethu, ngike ngafunda nje iy'ndatshana lapha engicabanga ukuthi iy'ndaba nje ey'ngatheni mayelana nomqeqeshi lo akuthiwa ama-cockroaches lapho kwi-Kaizer Chiefs ukhazi kwi-conference. Ya, ithi le ngwenya-ke bona beyile baqeqeshi abakhona njengamanje ababambile. Uthi-ke abafisi ukuhamba lapha eNorth-Turena, bafisa nje ukuqhubeka bekhoje nakule sizini ezayo, yabo, nakula sizini ezayo ukuthi bafisa nje ukuthi bebe khona, yabo. Engicabanga ukuthi mina ngokolami isayidi noma amajita engazange abe nesizini engacishe ibe yinhle kodwa futhi ayibhedi kakhulu kodwa ibheda ngoba ikhapha abanayo, yabo. Ngokufisa kwami bengifisa nje ukuthi umjida noma amajita nje lawa okhoji nje abakhona bebanikeze isizini ezayo, yabo. Bebashaye ngesizini ezayo ngoba engicabanga ukuthi mina labo coach laba esithi siyabafuna laba abakhuluma kakhulu uPitso noBenni McCarthy, bona o-coach abasezingeni eliphezulu bafowethu, ngeke siqambe amanga lapho. Kodwa for i-Chiefs, I don't think so, yabo. I don't think, ngicabanga ukuthi sidinga mina uma kwenzeka sifuna u-coach ongaziwa, yabo, ongaziwa, yabo. Bangcono-ke laba ngoba engicabanga ukuthi sebeyitholile i-Chiefs noma sebeyibambile i-Chiefs ngendlela e-right, yabo. So bekuyisifiso sami ukuthi uma bengabanikeza nje isizini ezayo noma kulala ekutheni-ke kule midlalo le esele baphefoma kanjani, yabo, baphefoma kanjani, kungangcono-ke lapho. Mhlampe bebe ku-number 2 uma kuwukuthi bahluleke ku-number 2 bebe ku-number 3 omuhle u-number 3, mhlawumbe u-number 3 onabo-60 point makwenzeka or 50 something point, yabo. Ube muhle nje, ube nesithunzi, yabo, kubonakala ukuthi ukube number 2 kwabhayiza bese uthathe kube kanjalo kungabi lula, yabo. So kodwa angazi kodwa nje ithe le ndoda-ke hhayi cha bona abafisi ukuhamba kule sizini ezayo, bafisa nje ukuthi bebe khona. Cha nami angifuni behambe madoda noma nje isizini bebahlulile ngoba abawinanga khaphu kodwa nje cha azange kube kubi kakhulu, azange kube kubi kakhulu iy'ngane zakwethu.